Afika umbhemu uyapaka uyayifonela intombi yaphuma kodwa engathi kuphumeni kwentombi into ebiqapheleka bebenengxabano akade beba nayo nayo intombi engathi bebenengxabano nje akade beba nayo ngoba ithe intombi misuka mhlawumbe engabe bihamba noma bebemi ngaphandle kwemoto isoka la ngena emotweni labuyela emotweni lathatha ivolovolo ladubula intombi ngeinhlamvu ezu10 zonke. Ngicabanga ukuthi uyidubuleni kwakhe mhlambe ithulele khona esigamekweni kuthiwa uthe meqeda lapho kumbhemu wayeseya kubo kwentombi okusekhweni lakhe ngazi noma intombi noma ingoduso noma umakoti angazi but nje wayeseya ekhweni lakhe kuthe makukhonkotha izinje ekhweni lakhe wadubula inhlaba ezintathu phezulu kwabe sekuphuma umkhwekazi wakhe ke okumama wentombi ezobona ukuthi akwenze njani kwaqhuma ibhama egcekeni yayisimtshela ke lensizwa ukuthi ke hayi ingane yakhe isiyibulele. Emveni kwalokho yasuka futhi lensizwa yahamba. Sibonga nje ukuthi ibise umqondo wayo ubusafanishina lapho ukuthi ayikwazanga ukuthi idubule nomkhwekazi wayo ngoba mulandela ukuphela kwendaba uyasithola isizathu ebesingayenza lensizwa ukuthi nomkhwekazi imlimaze kodwa sibonga nje inhlahla ukuthi lesikhathi ifika kumkhwekazi ayisithathanga leso sinqumo sokuthi naye imlimaze. Kuthe-ke lensizwa ithe misibuyele emotweni yalathi ibhake khona imoto yafika sekugcwele amalungu omphakathi ke yafika yakhuluma nawo amalungu omphakathi yasho ukuthi lo sengimdubule sengimbulele into engicasula yenza ukuthi ngimbulale sengimenzela izinto eziningi empilweni even ikhaya la kubo linje lakhiwe yimina noma isandla sami esisebenze kakhulu ekuthenini ikhaya lakhe libe lento eliyona. Engathi ke lensizwa emveni kwalokho ibisithatha ke isibhami isibhekisa kuyo ke idubula nayo yayishonela futhi khona lapho nayo bafowethu insizwa zakithi asinalo ukuthi bafowethu okungasenza ukuthi masikhuluma nani nikwazi ukusilalela asinawo amandla mhlambe esingenza ngawo ukuthi nikwazi ukuthi nisilalele kodwa siyanicela ukuthi ezinye izinto ningabuki ukuthi sinani kodwa nisilalele masizikhuluma basuke sisikhuluma ngoba sinalo ulwazi lwazo futhi sike sadlula kuzo saba nobufakazi bokuthi sidlule kanjani thina kuzo abanye bethu. Bafowethu intombi mangabe uthandana nentombi ngoba ngikholwa ukuthi mawuqonywa intombi awuthi uthandana nayo mawuyithanda ngempela kusuka enhlizweni awuthi uthandana nayo unomcabango ukuthi kusasa nizohlukana. Uma uthandana nentombi usuke uthandana nayo ubona ikusasa wena kuyo leyo ntombi osuthandana nayo. Ileso sizathu mina ngisibeke kumuntu oyayifuna ukugxeka umuntu okade enzela intombi not obulela intombi but okade enzela intombi into mhlambe yasiyamala bese thi ubuye no angeke ungayenzeli because suke kuyintombi yakho usuke uyithanda. Abanye babantu abenzi ngoba ethi uya-investor usukenza ngoba ethi uyayithanda njena kungekhona ukuthi mhlawumbe khona bethu ukulindele kanti indlela yabo yokuthandana izoshesha ibe mfishane. But insizwa zakithi uma ngabe intombi uyenzela asiphiki usuke uyithanda but before uqala ukuyenzela intombazane something qala uzikhanselishe wena. Qala uhlale nawe uxoxe nawe wena yourself ukhulume nawe wena siqu uzibuze uyiphendule ube neconversation nawe ukuthi ngempela lento engidecide ukuyenza ngiyayenza yini njengoba ngiyenza what if umphumela wayo awubi muhle kodwa futhi kusengenzeka ube muhle but before ukwenzela intombazane into qala ngokuthi qala uzilungise wena qala uzilungiselele noma isiphi isimo ongahle ubhekane naso ekwenzeni lokho. Iphutha elinye enilenzayo bafowethu enilenzayo iphutha niyayinisukele amantombazane ufice yazi mina ngize ngibona mhlawumbe shuthi kuba yinyoni mina yazi ngikhule ngayijwayeza ukuthi noma ngingaqonywa endaweni but abafana bakuleyo ndawo angibabukisi okweyinyoni. And ngiyayenze sure ukuthi ngiyaba nje necommunication nabo just ukuthola nje ukuthi ngijola nobani ungaboyenza lento mawumfana ocabanga ukuthi mawuqonywe intombi endaweni usuku usubanyisile abafana bendawo wena usuku uma uhamba uhambela phezulu ufaka no ungaboyenza lento ungaboyenza lento mawumfana nje kahle kahle ohlakaniphile. But bafowethu uyabona
imbi into mayisizifika esinqumeni la osuze wena udecide khona ukuthi uthathe umphefumulo womuntu ngoba uthi umuntu wamenzela into ethize. Into engikholwa ukuthi uyenzela umuntu manithandana usukumenzela ngoba umthanda, ngaphandle ke muzohlala naye phansi umtshele uthi mfowethu ngicela ukukulona, ngicela ukukuboleka imali but ngizokuboleka yona in a form of ukukufundisa. Mangabe ngiyakufundisa ngicela mfethu ukukuboleka imali but ngizokuboleka yona in a form of ukwakhela ikini ngoba ukhala ukuthi kini kuyanetha, ngicela ukukulungisela ikini but ngiyayifuna imali yami emva kwesikhathi esingaka mawuse usebenza. At least ihlala nomuntu phansi umane umtshele kumane kube into ezoyazi ukuthi ubukade umboleka imali. But musu kwenzela intombi into ngoba uyithanda bese ngabe sekwenzeka isifike esigabeni la ethi ayisakuthandi khona, usubona ukuthi manje iphiki isolution ngoba intombi useyibulele, uyu useyibulele, uyena usesele manje ulambisi ngoba phela njengoba ekwazi ukwendla shekhweni lentombi kusho lo muntu ube right. Njengamanje useyibulele, unezingane lo muntu, unonkosikazi, unomndeni even kwayena. Kusizaphi umndeni wakhe lokho akwenza? Mhlambe futhi unonkosikazi. Unkosikazi ubengazi ukuthi kunama life affairs anawo ngaphandle. Usezuzwa ngesurprise nje thi umkhwena wakhe akasekwenza uyidubulile. Uzothi udutshuliwe, cha uyidubulile. Sekuyabuya sithola istory uyidubule nento. Bafowethu awumbulala umuntu wesifazane, umbulalela ukuthi kade umenzela izinto. Abanye bethu ba decide ukwenzela abantu besimama izinto ngoba ethu uyambamba. Abanye benu basukela ifebe zendawo ke ngubeke eqonde, basukela ifebe zendawo afuna ukusithatha isifebe sendawo asijike asenze istraight, asenze umakoti, asenze ingoduso. Kuyohamba kuvuka ukuthi wathatha umuntu eyifebela esekujwayele sekuenjoy ukuthi yena uyijoyela nanoma imuphi umfana ngesikhathi athanda ngaso, alale nanoma imuphi umfana ngesikhathi athanda. Wena ube nebelief yokuthi imali bafowethu ayikwenzi konke, ayikwenzi konke. Imali angeke iyenze ukuthi ishintshe umuntu into ayiyo mayeyileyo nto. Kunalokho uyoqoma wena ajole athanda nawe aphinde afica abanemali ngaphezu kwakhe akushiya aqome bona. Imali abanye benu banebelief yokuthi ikwenza ukuthi ube nezwi nanoma kungafanele mase kukhulume wena ngoba uphethe imali funa kutatazele yonke. Imali bafowethu ayikwenzi konke, imali ayikuthengi konke. Kukhona ekwazi ukwenza, kukhona engakwazi ukwenza imali. Fana into niyifakene emakhanda ukuthi yebo imali iyasiza, siyayidinga iwusizo, kodwa ayikwenzi konke osukudinga njengomuntu. Bafowethu awuyibulali intombazane, uyibulalele ukuthi kade uyenzela izinto, kade uyenzela wena nithandana. Angifuni ukujustify ukuthi ifebile noma anginandaba. Ngithi mina ngoba wena kade uyenzela izinto uthi uyayithanda, awuyitshelanga futhi ukuthi uyayiboleka. Nina ninenkinga yokuthatha imali nifuna ukukhunga ngayo amantombazane. Uthatha ingane yabantu ufuna ukuyibamba ngemali bese wenza noma yini oyithandayo ngoba uwazi ukuthi mawuyinika imali ukwenza konke. Bese ingane mayisibuyele entweni eyiyo noma mayisiyenza into efuna ukuyenza udecide uthatha isibhamu udubula ingane uphinde uyidubule nawe futhi. Bafowethu ningayithathi inqomo engekho sure ngazo. Uma ungekho sure ngentombazane ojola nayo ungayenzeli lutho. Ayimani ikwanele ukuthi awuyenzeli lutho. Uma kuukuthi mhlawumbe ke awunayo isho, kodwa ungayenzi into uthatha isinqumo ongenasiqiniseko ngaso ukuthi leso sinqumo uyasithatha ngempela yini, ngoba iendapha lento isifike ekuthenini kanje kusafarisha abantu abaningi. Izwani ngathi asinayo khona imali ukuthi but izwani ngathi sikhuluma from experience. Ningakwenzi bafowethu, akukho nje right, akukho right.